Ukuthula kube nani. Usiyavusana podcast sinenhlanhla ukuthi abakwa eHerbs behambe nathi njalo. Namhlanje baphinde bathi ake sizonifundisa ukuthi ngabe uanyanisi ubaluleke kangakanani empilweni zethu. Masicabanga nje ukuthi kule mizi ekhona out of 1,000, I'm sure only 1% or 0% of people abangawasebenzisa uanyanisi. Uanyanisi uyinto ebaluleke kakhulu kusukela i-time utshalwa. Uma utshala uanyanisi awukwazi ukutshala ngaphesheya komfula. Make watshala uanyanisi ngaphesheya komfula, the time usuvuna weqa nawo umfula buyaphela buyona busuphenduka uphoyizini. Akho uphoyizini ozokubulala kodwa awusewona uanyanisi lo eda ivalue empilweni yakho. Ubaluleka uanyanisi. Okwesibili, uanyanisi uyakwazi ukukhombisa into ezokwenzeka ngakusasa. Mhlawumbe uhambela into ebalulekile, ngaba ibhizinisi ngaba noma yini, uthatha uanyanisi umboze ngendwangu emhlophe bese ufaka phansi komcamelo ulale. Uthandazile awuthandazanga awuyidingi umthandazo, uzokwenza lento okufanele ukutshele yona ngoba phela udalwe umdali ukuthi ukwazi ukusiphilisa. Mawuvuka ekseni uzobe usukukhombisile amaphupho akho ukuthi yonke into izohamba kanjani. Amandla njalo leyo nemikhuba eyenziwa uanyanisi. Uanyanisi kudala ubuthi mawusika uxhophe lo anyanisi owawulinywa uanyanisi ophilayo. Mangabe unamehlo akuhluphayo uthatha uanyanisi uvala amehlo bese uhlikihla ngaphezulu. Ubhlungu njalo uzokuxhopha unjalo uyakwazi ukuklinisha amehlo ayinkinga. Futhi uanyanisi mangabe wenza izinto ngawo eziningi njengokuthi nje mawudla uanyanisi uwodwa unayo effect oba nayo emzimbeni wakho. Bese bakhona ke imilingo le esiningi esingayazi. Lapha ekhaya mawupheka njoba nawo uanyanisi mawupheka khona lento esixebulayo ngaphandle kwaanyanisi. Lamahlamvu la siwakhiphe siwasike bese siyawalahla kude. Mawenze njalo ulahla imali la ekhaya. Yobe silokhu wathenga igrosa njalo iyaphela ungazi ukwenze njani ngoba imimoya emibi nje ubuthola ulahla amandla akho lawa okade wasebenza. So what you must do mawuqoba uanyanisi ususa amakhasi lawa ngenkathi ibhodwe lakho lisashisa isitofu uthatha amakhasi kaanyanisi uwabeke esitofini uwashisa. Athi nje ukunuka kancane endlini angaze abemnyama, athi ukunuka nje kancane endlini bese uyawathatha uyawalahla. Uanyanisi masuwusebenzisile futhi awukwazi ukushiya uwafu ufake efrijini. There must never be any onion osikiwe ohlele endlini ngoba udonsa imoya emibi. Ubone mawuzosika ubeke lapha kulento ehlala i-veg bese kuqhamuka imbuzane ezincane lokhu zize ezonamathela khona. Lezo mbuzane ke zizalwa yiyona imimoya emibi. Shuthi uanyanisi uyakwazi uku-attractor imbuzane. Ngabe attractor imbuzane akuzona imbuzane njalo, imimoya emibi ezongena la ekhaya esiphila khona. Imindeni eminingi yaxatshanwa, umndeni awuzwani, izingane zami ziyaxabana. Yilo moya odonso uanyanisi ukuthi kuba khona ungaphathisani nokungabonisani endlini. So kusiyavusana ke sithi ake uyibheke lento ayikubizi imali, you just making sure ukuthi no onion osala uhalf mawupheka. You don't throw away i-cover onion qala uyishise kuqala then ubone uzokwenzekala. Inyanga ezintathu nje uzowubona umehluko kuwena. Mawenza konke lokho awuthandazi awenzi lutho. Mawuthanda ungathandazi ngoba wena nkathi ukwenza umphefumulo wakho uyazi ukuthi uhloseni. So kuba lula into mawuyenza with i-focus. Isibonelo makuthiwa laba abathakathayo ufuna ukuthakatha uMandla Hadebe. Baningi oMandla Hadebe emhlabeni kodwa ngenkathi ukukhuluma uyambona ngamehlo lo ufuna ukumenza into. So lento yakho oyenzayo ke iqonda ngqo kulo muntu obukhuluma ngayo. Ubona intombi ufuna kwakuthiwaqa intombi ziyathwalwa or uyayikhafula, amagama ayafana kodwa wena umzimba wakho uyazi nomqondo wakho ukuthi ubani lo okhuluma ngayo. So now uanyanisi ngenkathi wenza konke lokhu njobe usunolwazi ukuthi ubuyisa imali, uqosha imimoya emibi, ungaqhuma nje i-divorce ngo-uanyanisi nje uwodwa. So ake siqaleke siwenze uanyanisi ukuthi usebenzele ngendlela eyiyo. That is why khona nje amasaladi afaka o-onion. Ngelishwa ke u-onion namhlanje akusewona u-onion ngoba phela
sokuyilo ozalwa olinywa ufaka ama-chemicals noma uthi awusika awusezwa buhlungu awusenamandla mhlambe mafuna ukwenza lezi zinto ungasebenzisa u-anyanisi lo obomvu kunosengconywana-ke noma uyabiza kancane kodwa uma uthenga for i-purpose if you can afford mhlambe use a red onion instead of the other onion. Kodwa-ke sonke ngaphandle uma uhlala emafletini uma uhlala nje emakhaya elokishini ngeke ukuthatha indawo eningi ukutshala u-anyanisi. U-anyanisi is very important uma usuyitshale wena owakho u-anyanisi organic. I don't think ungakukhosta imali eningi kodwa nje u-anyanisi uyinto ebalulekile okothi kwi-episode elandelayo kumele sikutshele ukuthi yini ezinye iy'manga ongazenza ngo-anyanisi. Masivala okwanamhlanje u-anyanisi uyakwazi ukukutshela ukuthi yini ezophumelela empilweni yakho. Mhlawumbe ufuna uqala ibhizinisi, u-anyanisi uyakwazi ukubuza, thatha u-anyanisi owodwa usike into half, ubhale into ofuna ukuyenza, uyinamathisele u-anyanisi, uthathe ubeke endaweni emnyama. Emva kwey'nsuku eziwu-7 to 8 uphinde ukhiphe ubeke obala. Ilapho uzobe usukukhombisa ukuthi kukhona i-movement kowodwa wawo, shuthi ile nto kufanele uyenzile. Umfana omncane ufuna uthatha umuntu wesifazane, uyakwazi ukubuza futhi u-anyanisi ukuthi ngabe uyena na, nawe futhi owesifazane ngokunjalo, nayo indoda unayo ufuna ukubona ukuthi yiyo nawe uyayithanda impela kodwa ngabe ngokukamdali ubambo lwakho na. U-anyanisi will talk to you. Sesiyokwenza-ke i-full podcast, full episode or video sikubonisa ukuthi usebenza kanjani kodwa nje awubambe lokho okubalulekile. 1, uma ukuqoba u-anyanisi ekhaya ungawushiyi, noma awufaka efrijini noma ungawufaka kwi-container, throw it away. Amahlamvu lawa kade uqoba ngawo u-anyanisi ungawalahli, qala uwashisa kancane athi ukunuka endlini bese ukwazi ukuthi uwalahle, then uyobona-ke within 3 months ukuthi kuzokwenzekani empilweni yakho. Siyabonga-ke ngoba i-herbs abathe ake siniqwayise ngaphandle kokuthenga anything from bona ngoba vele baspecialize ngezinto eziningi ezisemzimbeni, amehlo bayakwazi ukwalapha, ngaba kubesifazane ama-fibros, yonke lezo zinto nje into abakwazi ukuzenza. Bayatholakala-ke kwiwebsite www.eherbs.co.za. Inamba yabo WhatsApp only is 067 641 6580. Akube njalo.